Khantamnyama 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 Khantamnyama. Ngiyabonga mkhulu. Ngiyabonga mkhulu isandla sengane. Ngiyabonga mkhulu. Ngiyabonga mkhulu ngenkolomelo. Ngiyabonga mkhulu ngale khwama unginika zona. Ngiyabonga mkhulu. Kule ndawo yonke yakomakhaya ngizoyiqamba ukuthi umgede. Ngizophendula iqiniso ngiletha amanga. Ngizophendula iqiniso ngiletha amanga. Ngizophendula bonke abantu besifazane ngibenza amadoda. Tula, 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 mama. Tula, tula. Matanyama Matanyama Matanyama. Nina bomzolozeli. Nina bomzolozeli kabhokeza msabe. Komlafishe nokozeli. Cima umshina shiksi. Sala mhlanje yokwamanye amakhaya. Ngithi ngizobusa kule ndawo. Kuzolandwa kwamanye amakhaya. Ngithi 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 kuzolandwa kwamanye amakhaya. Matanyama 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 Matanyama. Yabusa ikolobela. Yabusa ikolobela. Yabusa ikolobela. Shange. Oyisa. Uthumele intombazane mzolozelo nyaka mubula endaweni. Ya yebo ndoda ngambile ndoda. Angamphinda ndoda. Awusungudlulisa kumele ukuthi umuthe phela umbona ngezinto ezilandelayo. Awuthenge akakwazi. Yibo, inkinga phela le enkulu futhi. Zakwethu, wenza isonto lomanyala. Zakwethu, ngiyawezwa kodwa futhi ukuthi angingaliqoli iphoyisa ngoba ngicabanga ukuthi la esigodini sakamakhanya khona umuntu ongathi induna bembiza aphendule ngale ndlela ekuphendulwe ngayo umdini. Hey, Kodwa-ke ndoni, ngoba sekutshengisile lo muntu ukuthi kusho ukuthi uyishinga, ukuhlaza, uqhuba intwana ngeyowisa. Makuthiwa kulesi sami isigodi, hhayi bengizomnyusa ngimyise enkosini. Ya. Kodwa-ke nduna ngikwazi ukukuthuma esigodini sakho ukuthi wenze njani. Selikuwena. Zakwethu, ngiyabonga. Kodwa luzo selinzima sengihlula futhi amandla ami. Sedinga into abezethu. Udaba. Ya. Kanjalo. Mqoba kithi ngicela sisukume sakhuluma indaba ezethu sisendleleni. Nalesitha. Sizohlala phansi. Mabutho akithi, zinduna, amakhansela, amaphoyisa, nawo wonke umkhandlu okhona kulo mhlangano. Ngiyanibingelela. Nalesitha. Nduna, Shibe. Mhlasimbe baba ngesicele ke usithulele ngale ndoda ekuthiwa uMzolozeli ukuthi senabe nafika nalolu daba lwayo esiyidelele kakhulu kulesigodi sakithi. Ndabezitha, wena omkhulu. Ndabekalo udaba sengiletha kuwe, ndabezitha. Waze kuze ukuthi uqhelele sengihlule udaba. Wena omkhulu. Manje mkhandlu wakithi njengoba sihlangene lapha. Ayikho into ehlula amadoda. Njalo Ndabezitha. Ukuhlula amadoda kuyabika. Akuyona impela. Kodwa ngeke sikubike ebafazini. Kubi kwaNkulunkulu. Ngakho kasilungise lolu daba njengamadoda. Lungasedluli. Bengicela ukuvele ngilibeke ithebe nje. Ke silidingide siphume nesisombululo kuyisona. Ndabezitha, wena komkhulu, ngiyakuzwa Ndabezitha, kodwa ke futhi Ndabezitha, wena Ndabezitha onelungelo kumbe onegunya lokuthatha iy'nqumo. Angiqondile ukuba kuhlaza Ndabezitha, futhi angiqondile ukuyivala inkundla njengoba suyibeke ejebeni lodaba. Kodwa Ndabezitha, bengicabanga ukuthi wena ongasuphume nesinqumo thina sibe sesilandela wena. Ushayelani khona? Ushayelani khona? Ushayelani? Ngiyakuzwa Nduna. Usabela. Ukuthi angifuni phela ukuba umuntu obese ngomela kwesakhe. Madoda kithi ke ngingezopholisa amaseko. Akulahlwa mbele ungakufela ithemba lilahlwa. Alilahlwa kuphela Ndabezitha. Uma lesigodi sisosiyeka sife, ubani ozobusa lelizwe kusasa? Ngizocela madoda ukuthi amaphoyisa wonke avuke kusasa. Ahlabe umkhosi. Wonke umuntu kusasa bese la emagcekeni asebukhosini. Nakanjani? Nakanjani Ndabezitha? Awuthula magijima ngiyakhuluma. Ngifuna sivuke kusale kusa, kusempondo zakhona. Njengoba le ndoda ngifuna sifice ekuseni salele. Salalisa amazolo. Salalisa amazolo. Ngoba kusho ukuthi ayifuni ukulalela. Avele ngasho ukuthi ayikho indaba nenkosi yethu. Salani nayo. Cela inkosi. Mhlawumbe uthini Ndabezitha la? Uyafana ukuthi. Hayi. Mabutha kithi khululekani. Ngizocela ke ukuthi umhlangano nguvale ngoba ngisaphuthuma ngasemhlanganweni le dolobheni. Inkundla ngizocela ukuyideda. Kodwa kusasa ngehora lesihlanu ekuseni ntathakusa kusekhona zakhona sibe sesihlangene lapho. Ndabezitha. Hayi mhlola ke ngiyibona la. Hayi mhlola ngempela. Semsebenzini. Ngicikekile ngazocika futhi. Hayi, weba ngizwe. Ba. Hayi, eh. Wenzani? Ngiyadweba baba. Ngithi angikhuluma ngale dodo wenza ngithi wenzani la kosofa. Yabazi la kosofa bengalini? Hlala phansi. Suyindoda mina la ekhaya uhlala kosofa. Emhlola bami ihlala yami ngehlela bo. Dotwani ke lesubuka la. Uthi ngivula ibhola. Hey, uyaphi? Singalomlungu manje wena. Eh? Thusa amadanone. Sudinwe emakamereni manje. Emhlola yami. Ubunyoko. Sekhishini baba. Mampele. Mampele. Baba. Hayi bo wenzani lapho? Akusheshe ukudla bo akusheshe ngilambile. Ngalo mlungu ungicike kabi. Iphanga liyasho. Akusheshe. Khathele mina wena. Baba. Ngiyithandaza. Indawo ungayithandazela igrosa yonke nje siqhamuqhamuke sesihle. Hayi, ngilambe kabi mina nginaso leso sikhathi leso. Mama Mphela. Baba. Hayi ke, khona engayiboni kahle awuze la. Ngibukele lokudla lokubona ukuthi ayikho into e-wrong la. Akukho wrong. Ayikho into e-wrong la ebonayo. Cha baba. Hayibo. Indawo sesinyama yami uyinike zonke lezi phunga mangatha lezi zami. Uyakuthenga lokudla? Uyakwazi ukudla kuyimali esitolo? Le nyama leyo ngirobhayo wena uyazi ukuthi imali esitolo? Ingibiza 150 yonke le nyama le. Uyazi ukuthi nginamashalofu mina. Beba ngizwe. Bakizwe. Baba. Letha la le nyama. Ngeke baba, ngeke. Hayibo ngithi letha la le nyama le. Wena ikhadi lakho alithathi kahle wena. Funa ukuthola ubuchophe kukhona azothi la qaqeka la kuwena. Uye kubo nqobe kubetsheni. Futhi wena. Hayibo wenza funa ukudla inyama yami. Emhlola yami. Wena. Funa uthole iy'nyawo zenkukhu ngoba yonke le ndaba la yaziwa wena. Hamba yonke imizi la uhamba uthwabaza uthwabaza ufuna imizi indaba zabantu la. Into engizoyenza kumina la ukuthi uma sengiqede le nyama le nizothola amathambo namhlanje. Kusuka la kusasa kuya le ngizonithengela amanqina. Lokho. Ngelinye ilanga lawuphuma iqiniso. Ngimfunga udadewethu kama. Hayi nkosikazi, sungayikhishini ubuye sobuka ibhola la. Yebo baba. Umuntu sewahlala ephethwe ikhanda lekhaya. Injabulo asisenayo. Kodwa usathane ungaki kowani lekhaya. Usengwazi wabendlavu nje. Ingane azikuthola ujabula. Yimina ngikuthola ujabula. Mangase ngihambe kusami ngashonaphi. Ngoba ngisenabani. Oh Jehova engcwele. Ngenelela kuleli khaya. Ususe konke ubumnyama kulomuzi. Ususe wonke usathane Nkosi yami. Le moto elanga kwami izokwenzani? Semketeni. Ile moto yasebukhosini. Eh? Le nto yasebukhosini le moto le. Hayi mazi bazokwenzani la asiyeni bathole ukuthi bazokwenzani. Awu. Awu savakashelwa wena ndabezitha ngabe kwenze njani? Ngabe kwenze njani? Le nto osuyenze la kulesizwe sami awanele yona. Kade ngikufuna wena ndoda. Ayikho into engizoyikhuluma mina Mzolozeli. Kunje nje kuleli zwe wena ngithi. Awu. Sengenzeni kodwa ndabezitha? Emhlabeni wakho omuhle kangaka. UMzolozeli. Hayi ngiyayithoba, ngiyayithoba Nkosi yami. Yazi noMzolozeli le mpi yakho yokuthi unikeze labafazi ikorobela. Oh. Hayi, abafazi bephenduka amadoda kulesigodi sakithi sokomakhanya omnguni yoqwabo yena. Nkosi yami ngingayixoxa le ndaba le. Singayixoxa kanjani? Kwenzakaleni? Umzolozeli. Ubani wena uzongitshela ukuthi ngenzeni la emgedeni? Sixoxa sixoxa sixoxa. Mkhulu ukuthi ungivumele ukuthi mina ngisebenze yonke le ndawo ngekolobelo. Kunjalo mkhulu, kunjalo hayi. Sebenza nje. Ungazi ukuthi amayakhula ngifuna babone la bantu ohamba nabo. Oh, ngiyaqonda mkhulu. Qhubeka nje mkhulu usebenze. Mina into bengifuna ukuyisho nje ukuthi noma usebenza phela kusazise sondaba ezithi ukuthi usebenza kanjani. Ngiyakwazisa-ke manje ngizosebenza la ngizobusa ukhuleke nje ukhuleke lonke izwe leli ukhuleke nje wena wenze ngendlela owenza ngayo Mzolozeli. Ngiyaxolisa. Ha, sengiyedile. Ayikho ishinyele mkhulu. Ntombazane wahlala ufaka amaduku namaphinifa nje ngobani bakithi. Awukwazi nje ukugqoka nje ube yintombazane ufake iy'ngubo zakho. Isimo senkolo yami. Hayi ntombazane sengivumile. Awuthi nje angikuthi. Wemambele. Ngabe kodwa konke kuhamba kahle ntombazane. Hayi ntombazane. Cha sengisho phela sisi esimeni senhlalo yala ekhaya kwakho nobaba wakwakho. Hayi bo, kuhamba kahle yonke into. Cha phela ukuthi izolo kusihlwa cha lalela ukuthi izolo kusihlwa ngizwe umsindo ongajwayelekile. Engithe mangiza ngala ngezwe umsindo ongajwayelekile neze phakathi kwamagceke amagceke la ekhaya. Hayi ke ntombazane, lowo msindo lowo. Hayi sisi, bekungabona ubusho phezulu ntombazane. Kodwa ngempela kanti wabanjani? Uzukhohlisa nami pho, ngimakhelwane kwasakhelene. Mambele umsindo phela nguzwile, bekokababona ekhaya ethethe nangomsindo omkhulu sisi siyingane engathi ziyinyama enkulu kanti wenze njani isishebo sipheke songena. Oh, Nkosi yami. Baba. Ufuna ni lo mfazi? Awu lutho baba, besixoxela nje umakhelwane. Mina kodwa ngimfuni kabi lo mfazi loya. Walo indoda. Uyabona indoda yakhe njengoba iyineke thona nje? Eh? Ukuzame la kumina nezwa mfazi. Ngizokuphoqoza mina nezwa. Ngizokufaka ngesiphongo lapha kini. Ngakutshela. Hayi bo, wadlula ngathi awungiboni nje, eh? Sokhohliwe yini sokwenzelani phakathi kwethu sobabili? Ufunani bheka amafu? Sokhohliwe yini? Ufunani? Ngiyakutshela njengoba ngizwe ukuthi wena usubhizi nale nkosi. Into engiyifunayo wena ngifuna ukuthi lapho ube indlebe zami yonke enzeka ngazi ukuthi kwenzakalani. Imaki indaba zami nenkosi ungena khona lapho. Awuseyona phela manje inkosi wena. Phuma endabeni zasebukhosini. Akunandaba nalokho. Ngizoyikhipha imfihlo ezazenzeka phakathi kwethu sobabili. Yazi nayo le nkosi. Onke amahlazo akho ngizowabeka obala. Ba. Khuluma bheka amafu, ufunani? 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 Ngifuna konke okwenzeka la. Ubuye uzongitshela ukuthi kwenzakalani. Nami ngiyowuvala umlomo ayikho into engoyikhuluma. Okay, ngikutshela kodwa ngifuna ukuphuma endabeni zami, okay? Lungile, sesohlangana kusasa usungilethela umbiko ukuthi kwenzakalani. Khizo. Awubambe ngizobuye ngikufonele. Khizo. Ngena ntombazana. Hayi hayi ungakhumuli sisi ungakhumuli ngena. Ngena nazo ngena nazo. Ngiyakuthuka. Ngavakashelwa wena namhlanje kwenze njani? Kodwa mampele kanti wabanjani? Hlala hlala kusofa uzoguquguqele ngisho nanami. Akekho ubaba wakho la endlini. Ikwami phela la. Ntombazane, ngiyaphuthuma. Yini kwenze njani ngiphuthuma? Ngithi sengicabange kahle, sengicabange kahle ukuthi ngise umzolozeli enyangeni enkulu. Mampele, mampele. Nakho-ke ntombazane, nakho-ke. Asihambe manje. Uphi ubaba wakho? Usemsebenzini manje ingakho ngithi ngiphuthuma. Sihambe manje. Manje. Cishe umabonakude sihambe. Asabe. Asabe ntombazane. Yonke into ezoyidinga. Indaba zethu. Zethu kunjani? Siyaphila njani? Ngiyaphila. Siyaphila. Ngithe nje angilethele okuphuzwayo. Kodwa ngaxishwa amanzi nje. Ngingawacelanga indaba. Phela kumele yabo namhlanje kumele ngenze sure ukuthi unayo yonke umdlalo khona isodela umdlalo omkhulu kabi. Umdlalo omkhulu wani? Angithi phela mina nkosi yami. Ngizokukhumbuza nje iy'khathi ey'dala sisibonile sisafunda. Uyakhumbula esidlala amagcina? Uyakukhumbuza kodwa sisakhula ngalezi y'khathi sisiyobhukuda ngale phansi emfuleni. Ngiyakhumbula nje uba ubaba kumasigconsi ngibe umama. Kwangivele kumnandi bo, usakhumbula? Ngiyakhumbula phela phela seyikhathi ezadlula lezi umuntu ungibuyisele emuva. Le ukuthi ngiyacabanga nje ukuthi ayikho yazi into engavimba ukuthi sibuyele kuleza y'khathi zakudala. Qonda ukuthini zethu? Phela wena nkosi yami, you're dark and tall. Hayi bo zethu. La magama wathathaphi? Ndabezitha. Magijima awunothi ngale Funani? lokulana. Bheka, kulungile lokho. Kuzokhuphula le nkosi bese kuphuma manje. Yanokho bantwana magijima bengakuzweleli. Ufunani kodwa manje? Ngilethele kube eshisayo. Eh? Hayi bo. Umgede usugcwele la ngaphandle. Bayahamba nje bathi umhlaba songawabo wanika igunya. Ini? Ngiyakutshela nje nkosi. Uthi phela kusakhumbula nixolana nenkosi uMzolozeli. Uthi ngaleso sikhathi womnika igunya ukuthi akabuse la wonke umhlaba wakhe. Umzolozeli? Ngiyakutshela nje la. Ufuna ukungitshela ukuthi umzolozeli mina ngihleli la ngazi lutho yena usiyabusa la ngaphandle kanti angazi. Oh, nkosi yami, ngicela ungibukele. Zalo labezitha. Awubheke nje, buka nje. Buka. Umzolozeli ngempela. Ngiyakutshela. Okusho ukuthi umzolozeli usiyabusa la ngaphandle mina ngingazi. Uyabusa, awuthi usiyabusa, uyabusa. Awungidedele emagijima ngithi ukudlela amathanga. Thumela mina! Thumela mina! Thumela mina Ndabezitha. Ngidedele ngithi ukuyetshisa. Safuna ukuyimungcubula kahle le ndaba. Okay, Ndabezitha. Kuwe mzolozeli ntangenza. Uzokwenzani? Impucuko yasebukhosini khona usize ngalifuna la emgedeni. Wesibili. Awungixoshele le mpucupucu la. Shesha. Ubani? Ufunani wena? Ufunani la wena? Hamba la sikufune ekhaya. Hamba. Hamba. So, so, so. Safunda amadoda asebukhosini. Hamba. Isango lento. Suka! Suka! Womkhulu. Ungibonisile nje into engiyibone la. Kwenze njani sigqiki? Osisi bafika amabhlukwe la kwakho. Ungasuki uzongitshela ukuthi ngenzeni mina la kwakho. Isemgedeni, ngena la ngaphakathi. Ngigqoke ibhilijisi la emgedeni. Ngithi ngiyofuna usizo kodwa la emgedeni akukho sizo engizoluthola. Ngibeleni. Mina ngizile la ukuzosiza abantu abagqoka amabhulukwe. Ngifuna nifike nigqoke iy'keti la, nginishintshe mina nginifake amabhulukwe, nibuke niphathe emakhaya ethu. Nangizwa? Sondelani. Mathamnyama. Yebo. Mathamnyama. Shesha, shesha. Shesha. Sithembe egcekeni lonke, bazogcwele imali, busa ngibongela. Oh, landela lelo manje. Hayi, sengingangena phakathi. Ya. Nanisiza ngani nina nobabili? Korobela. Siyabusa emndenini. Nathi ngiyakwazi. Njalo. Wena lo nawo uze ngekorobela. Ah kunjalo. Kunjalo. Uhlukumezekile. Hawu mkhulu. Sondela kimi. Naba abanye bezosijoyina ukuba sibuse yonke le ndawo siyiphendule siyenze umgede. Le ndawo yakomakhanya. Baningi mkhulu, baningi phuthuma. Sizoyidla. We. Unesiqiniseko salento ozoyenza la? Hayi baba nginaso kodwa ukuthi ngumuntu Hey! Uyathandaza? Angeke ibhebhele ekhaya. Ngoba yena uma uthandaza. Uhlulwe yini umthandazo ukuthi ukwenze ikorobele? Weza la. Hamba uyothandaza. Mntase mkhulu. Lo muntu omlethe la, ngicela umtshele ukuthi akahambe ayothandaza. Asithandazi la. Ngiyaxolisela. Akanawo umlomo yena. Manzi amnyama. Manzi amnyama. Manzi amnyama. Ngezandla, ngezandla. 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 Kwenza kuqala. Hey, hey, hawu. Manzi amnyama. Faka futhi, faka futhi. Manzi amnyama. Mkhulu. Wena wangishela ikhwama. Wangishela isikhwama sekolobele ukube sibuse. Nangomunye ezosidinga. Udinga ukuthi ngimcobelele. Hlukunya lapho ufaka izandla lapha. Hle. Ufuna udonisa, ufuna udoda. Ufuna ufaka izandla lapha. Sinqibele phansi. Yasinqibele phansi. Oh, sinqibele. Nina bomzolozeli. Uma phuma zamsabe kodwa fika poison. Cima umshini shit. Senamhlanje omunye amakhaya. Nawu. Uthe owakabani sibongo. Khuluma. Yaba indoda yakho. Ngithi ngivumele amadlozi akoncwane ukuba sidlale isigubhu sokubayi. Basibone. Uzoyibona indoda yakho ukuthi yenzani. Saba. Ungakhohleli, ungakhohleli. Khohleli uzobalekisa izinto. Sesiqomile phela manje. Khuluma nendoda yakho ke la. Uphehle. Khuluma le mpepweni. Phehle la. Ngawaphehle. Utshele yonke into oyifunayo. Qinisa, qinisa, qinisa. Bamba, bamba. Uthi, usho ukuthi ufuna yenzeni indoda. Usho ukuthi ufuna yenzeni. Yezwa mama. Noma indlela sithi wo uzoyibona la indoda yakho ukuthi yenzani. Khuluma, khuluma, ungabe uhlele. Khuluma! Khuluma! Khipha, khipha, khipha. Mbukise, ungathi. Mbukise indoda yakhe. Uyabona ke into ezokwenzela yona. Ngifuna ifike isiyiklinile nje. Ufika cwebezela. Indoda yakho uzofika njalo ngenyanga. Uzobeka lelo khamba leli. Uyibize indoda yakho nawe khambeni. Uyibone la uyitshele ukuthi ufuna ikwenzeleni. Ikhambi layo izodlala kuwena manje. Hayi. Bongwa. Mazamnyama, sheshe mazamnyama. Sekumele ngivule icala. Hayi mkhulu hayi. Nokuthi akaqali nje into engayiqondi ukuthi yini inkinga yakhe. Asheshe mazamnyama. Mazamnyama asheshe mazamnyama. Ngoba sebaningi abantu abangaphandle bafuna ukungena. Kumele siyibuse le ndawo. Mazamnyama, mazamnyama, mazamnyama. Xesha edliwe yini? Ungasabi bamba. Phila ungakwena manje. Lalela ke. Isandla, isandla hayi. Muzogeza uthi. Zwini. Akubongwana. Bonenkinga. Uphinde ubuye. Afaniliswa futhi. Afaniliswa. Amaphinde asala phansi ke lina. Ngibatshele nabanye ukuthi ikhona inyanga umzilozile. Ikhona vele. Semgedini. Ha ha ha. Manzamnyama. Ya ndoda. Uyakhumbula ungixosha lapha kini? Ufuna nonto lapha emgedeni. Cashelana senkosi wafika futhi ndokuxosha futhi. Ha, usho kumina kathi. Ngakusinde singafuna Satan. Ulele lona esikoleni sami. Esiqini. Siqini. Unamanga. Wesiqini. Ulubani igunya lokuthi ulale esikoleni sami? Esami lesigodlo lesi. Ey mkhulu usufikile. Ngathi ngokulala. Ufuna zonke izinto zami nazilale. Umkhulu. Ube nje. Uthini? Ube. Ngeke ungahlali uzolala nesigodlweni sami. Yazibona ungahlali. Ubani lo? Akekho umuntu ongaswani azongena la esigodlweni sami. Esami esigodlweni umgede lo. Mkhulu ngikhuluma ngale yami uNkulunkulu ebiyinkosi. Eh? Le mkhulu ebiyinkosi ibila. Eh? Iyasidinga. Ibamba le nkosi. Bani lona mafa loya. Umadla mafa. Bheka amafa, bheka amafa. Uyasidinga. Unandi mzwana ukuthi. Umkhulu. Umanzamnyama. Ake khuluma kuwena. Eh, kuneqhinga aza nayo. Hey. Nakho. Ibambe la. Ibambe la uzobona wena. Uzozwa ngenje njengenyoni. Njengoba ngitshela ngifuna ukufundisa umdlalo esesudlala nondaba ezithi. Ubhuti wakho ngesisaya esikoleni. Nomdlalo. Ubhuti wakho nomdlalo ngitshela ngoba sesenza kanje. Sasithi uma sesodlala kukhale wonke umuntu esikoleni ngiyakutshela wena. Senzela zame anti. Ehe. 1 2 3 go. Ah, imali, awuzosumhlebela. Undaba zethu unayo intombi. Awu ubhuti nentombi hawu akukangihlekisi. Ayi okay, asidlale lo ubhuti wakho intombi. Kukahle siqhubeke woza sithi 1 2 3. Hayi yeka lokho khohlwa, woza sidlale. Sidlale nje indaba ezithi. Uzofundiswa yimina oh. Eh, Nonhle. Yebo bhuti. Uze ngapha sisi omncane. Yebo. Kancane ndaba Uyaphila zethu? Siyaphila. Ngicela ukulungisa nkosi yami. Asambe sisi omncane. Usale kahle anti. Ngihambe kahle. Hayi la, hayi, hayi, hayi la. Yini la? Mkhulu, hayi mkhulu. Yini? Yini? Usefikile. Hayi yini amadala manje? Ubani lo uthi Usefikile ubheka amafa. Eh? Ngiphuphile usela. Hamba ke ukhona amadala nyawo. Ngikhe nini nje? Yes. Oh, usheshe ubuye. lana ntabadla. Ubahlali. Awu madoda. Umakhanya. Kazi sikize ngani siwashiwe yini? Umakhanya. Shonke, uyakhumbula uswenzakalani ithembiso wathi ungithembise zona. Ngizibeka kule ndawo ngoba wafika ungenalutho. Ngakuzamela indawo ukuthi ufuna indawo yasemgedeni wenza ithembiso wangayigcina. Ibambe lapho. Awungeke usuke la usuka khona. Ubese ubuza la. Uthi uzongitshela ukuthi ngenzeni la. Sekumgede la. Busa mina la. Wena wangithi ngakusiza ngani Zulu? Nawe uyadinga usizo lami. Ngoba phela sobabili siyadingana. Uma ukuthi wena awufuni ukuthi ungisize ukuthi ngilibuse lela amakhaya. Into engizoyenza nje ngizokhuluma noZaku. Phindise. Uyabona lelo ngibiza ungabalikhiphi ukuthi uzolidingisa. Phela wena awuseyona inkosi. Akaseyona. Akwazi. Kanti mina sengingenile ebukhosini. Wena kumele udinge mina ungekusizi. Mhlawumbe uhamba uthi kusemgedeni. Hamba ucabanga ubuye sokwazi ukuthina kumina. Ayikho into engiyoyicabanga. Sobabili lwangithi siyadingana nje. Nawe izandla ngezayo. Uma usafuna ukuthi uhlale kahle la emgedeni. Ngoba awumbiwa ndawonye. Awumbiwa ndawonye. Njengoba ngihambe kushaye nalawo magama lawo. Ukuthi awuke usale ucabanga ukuthi uzosebenzisa Lutho, ayikho into angekuza edlula mina la. Kwekamthaniya. Tshele mkhulu uzohamba ngeke ubuye. Ngizokugweba. Hey! Awu, Uyadelela mkhulu. Iqhinga lakho mkhulu liyenzeka. Kuzokwenzeka ngale ndlela engifuna ukuthi kwenzeke ngayo. Awusuke magijima ngiye busy. Lalela lana-ke ntombisethu bengikutshela iy'ndaba zakho-ke namhlanje. Umfunani uNdabezitha? Uhlangana khona nalokho. Kade ugijima izolo lokhu ubheka amafa. Manje usuke uNdabezitha uyazi angifuni nkosi yami. Lalela la. Angifuni nkosi yami. Angindaba mina nalokho. Yabo. Wena focus enkomeni. Uyeke indaba zami noNdabezitha. Uyabona? Phuma endabeni zami noNdabezitha. Ngizomtshela wonke amanye umuntu owenzayo. Yeva? Ucabanga ukuthi uzokulalela? Ngizokudla unkulu mina ngimdala. Uzobe usukhothama la kumina. Futhi suka la. Wangizobele kuphakele nantangami. Suka. Hey, Bozethu. Ufunani ke wena usufunani? Hayi cha uyaxoba sisi. Kade ukubheka amafa. Usuke umphuququqe inkosi. Lalela la. Uzongisiza uphume endabeni zami. Kwaphuqupuqu le ifanele wena. Wena ufanele phuqupuqu nje. Hayi xoba sisi. Fanele nawe. Nanka amaphepha. Yazi wena ngeke ngokushaya impela. Hey! Ngiyokhala mina sengifaka isibhakela. Ngoba ngazi wangifunani. Awuphume endabeni zami. Bheka amafa. Ngavakashelwe wena namhlanje. Kwenze njani? Sokhohle ukuthi izolo ngabe ngitheni kuwena. Phela ayikho mina into engayikhuluma nawe. Wena usayona inkosi. Mina ngikhuluma nezimpuqumpuqu mina abantu abangekho ezihlalweni. Njengoba ngikutshelile ukuthi ukufika kwakho la wafika ngami. Kuyimanje incwadi sengakumina. Umfowethu lophethe naye akazi lutho ngawe. Awuhlale phansi, awuhlale phansi. Kunezinto phela engamele vele uyikhulume nje. Ahlale phansi. Awuhlale phansi. Sixoxe kahle. Ngiyakwazi konke lokho ukuthi incwadi mina ngingenanga vese kahle la. Kodwa phela akukufaki ndawo. Ngoba wena awuseyona inkosi. Angithi wawuyibamba lenkosi nje elidlulayo. Inkosi edlephethe ayazi lutho yonke into. Yonke into incwadi njengoba isengakumina. Yimina engakwazi ukuthi ngikudingise. And enye into efanele wazi njengoba iy'godi ziyisithupha. Wena kuseyigodi ey'mbili kuphela. Igodi usasewenza le korobela yakho. Ngibuyisele emandleni ami. Angikubuzi ngiyakutshela ukuthi ngibuyisele emandleni ami. Uma usafuna ukuhlala la esigodini sami ngamakhaya. Manje wemadoda. Uthi ngikusize ngani ke? Ufuna ukusiza thuka. Ngibuyisele esikhundleni sami. Aphume lo mfana. Lo mfana akazi lutho. Sisazocabanga, sisazocabanga lokho lolu daba. Okay? Ophinde ufike futhi. Ophinde ufike khona soyikhuluma kahle le ndaba sengiyicabange kahle. Ukufika kwami ayikho into engiyizobe ngiyizela. Kuzobe kuwukuthi wena uyangibuyisela noma awungibuyiseli. Uma ungangibuyiseli wazi ukuthi nawe thatha amasaka akho uyahamba endaweni. Ngishiye nalawo magama sengihambile. Sanibona mqobo lethu. Ngimlethe ukuhamba namhlanje olugaye wondaba ezitha. Ngiqale ngithi ukuthi kancane. Hey! Hayi! Hayi, shaya impela. Enza ukuthi uqala ngawe baba ushaya. Ushaya uyibeke ezandleni ngoba lana ngisemaxhapheshe kancane kancane maqhawe. Ngizobe ngiyibona. Alright. Ah, okay. Manikhululekile. Ngathi mina kuduma khanda. We madoda, la kunodaba olungangiphethe neze kahle. Cha la aniboni ukuthi undaba ezitha sekuyisikhathi manje la sekumele athathe khona. Kunjalo Samuel, kunjalo, kunjalo. Nami ngiyakupha. Ngiyakupha lokho. Undaba ezitha, njengondaba ezitha, kumele abe nonkosikazi ukuze abe phela nesiphiwo nesithunzi ukuthi athole phela. Ngoba undaba ezitha. Angaphathi isizwe nganankosikazi. Ufaka madoda ukubona. Kunjani mathanda intokazi uzethu? Hayi ke Shibe ngeke uphaphalazile. Uzethu phela Shibe akulula ukuthi angathatha undaba ezitha. Engani uzethu besizwa kuthiwa uthandana nondaba ezitha lo wakudala ubheka amafa. Shaka. Ngoba ngokuhlisa lokho zabo ukuthi zakuthi basakude nozethu. Ngiyakuzwa Shibe. Kodwa undaba ezitha asuki kude nozethu. Uzethu usuka kude nobheka amafa. Undaba ezitha mina ngibona kungcono ukuthi yini kungabizwa umkhosi weyintombi undaba ezitha zokhetha. Bashaya, bashaya. Ngibona injalo. Cha, musheshe sami. Uthi uyinkosi wena. Cha, musheshe sami. Uyalalela ke wena. Uyinkosi yangempela. Chamile. Chamile, ngizolozebe la. Zintombi, zintombi, hayi ngithi anginitshele nje ukuthi ngizobonga namhlanje. Umkhulu Mzolozeli ngesonto eliphelile kade ngiye kuyena ngendlela ebengixakeke ngayo. Indoda ingangishayi kanje, ingangishayi. Kunzima nokuthi ngilale endlini, sengilale emjondolo wezinkukhu. Ngithi nje ngiyabonga kakhulu ngendlela umkhulu Mzolozeli angisize ngayo. Ngiyacela ukuthi akwenze nakwabanye. Yabo ngendlela angisize ngayo. Umuthi wakhe bengiwusebenzisa, hhayi ushaya emhloleni. Manje nje ngizobonga kakhulu ukuthi Ungisizile ngangokuthi indoda manje seyingwashela ngisho izingubo, iyapheka, iyaklina, iyamopha. Sesiya ngisho esitolo siyakothenga igilosa, isikhwama sihlala la kumina emathangeni, ngiyanitshela. Hawu, hawu ntombi. Hayi cha. Hayi ngiyanitshela. Ngifuna nje ukuthi nani lokhu angenziye kona umzolozeli omkhulu akwenze nakumina njengoba ngizobonga nje. Ngiyakuzwa ntombi. Hawu wazi wasizakala. Bengiye ngikubona. Ngisizakele impela. Hawu bikushaya indoda ntombi. Bengize ngidabuke nami ngekho into engizoyenza. Hey, makhelwane. Hawu usuze wathola usizo. Hayi ngilitholile. Hayibo Hayi usebenza impela umkhulu mbongulo umzolozeli siyambonga. Awu nathi sinethemba kanje sosizakala. Awu ngendlela ekuyiyona. Awu sesiyakela nje nobaba wakwami. Sihambe siye kothenga edolobheni. Tshela. Into bekade ngingayenzi. Mina bengiyinto yenduku nje kuleyakha. Ngilala ngisho emjondolo wezinkukhu. Wakwambona phi umama elala emjondolo wezinkukhu? Hawu besiqala. Ngesimo bekuyisona ebengihlukumeze kangaka. Hawu. Hayi uzozibonela. Hawu ntombi, hawu siyakubongela. Kodwa naye ngecele kodwa yena usebenza ngecele umzolozeli. Hawu. Ngecele kodwa usebenza ngayo. Hawu. Kuyoba sengathi usuvukile umgede. Kwenze njani? Batha mnyama. Eh, sekuyingaka. Upopayi uzodansa. Uyafukuzela nje. Letha. Letha. Umuntu uyafukuzela. Bam, bam. Asavuke bam. Ngeke isikhathele. Hawu. Ndoda, ngiyezwa kuthiwa uthunywe isigijimi lapho uthi sihambe siyomlanda. Ngabe kwenze nakho? Kusekhona sokonayo nini la emkhandlwini? Kunjalo bomncane. Ngimthumele magijima ukuthi akayongicelela wena. Ngoba ngento engamphethe kahle. Bamncane ngalesikhathi kuhlangene amabutho nesigungu sihlangene la wena wavele waphuma wahamba futhi wakhombisa ukuthi awuphumi kahle kunento engakuphethe kahle. Manje ngithi angizwe bamncane ukuthi ngabe inkinga ikuphi, ibambenephi ngoba ngabona ukuthi waphuma ungaphathekile kahle wakhombisa ukuduka wahamba. Ndodana, ngiyakuzwa. Into engangikutshela yona awufuni ukuzenza. Ngathi shenxa la esihlalweni ungidedele ngiqhubeke ngilibuze ngoba into eyenzakala kuwena buningi ubudedengu osubenzile la endaweni wena amaphutha osuwenzile. Ngiyasawulalwela ngoba ngoMandulo kufanele umkhandlu omkhulu phezulu kufanele wehle la uzokugcoba njengenkosi kodwa ngeke lokho kuzokwenzeka ngoba wena indlela owenza ngayo wenzisa kwayihlo. Uyihlo waze wakhothama ngale ngqondo wena onawo ufuna uyibambela wena umthetho ngezandla. Wena kuyimanje wena uzekile. Awunayo umuntu wesifazane wazi uqondile ukuthi kuyimanje ubhizwe ngidla amathanga mina. Amathanga omncane. Usho ukuthini uma ngabe usho njalo? Ungangeni emadevini, ngilinde ngiqede. Ayithi manje ubhizi nale ntokazi lenza amatiye la ekhaya, le uzethu. Iyona usuyithathwa isondeza kanje ngoba uthi ukhule nayo. Usuyakhohlwa ukuthi mina ngize ngiphume la esikhundleni ngakhishwa iyona ihlangene nezitha zami. Mina ngithandana nozethu. Bamncane ufuna ukuthi athi yonke lento eyenzakalayo ingenxa yokuthi ufuna lesihlalo sikababa angamane anyakaze emathuneni. Ngeke kuze kwenzeke lokho. Noyihlo wayenje mfana wami. Uma ungafuni ukushintsha umqondo nawe uzomlandela. Enye into engizokutshela yona, le nyanga mbumbulu lo oyilethe la endaweni uzohamba nayo uzodingiswa nayo. Wena kuningi ubudedengu usubenzile la endaweni. Futhi leyo ngeke ize kuqophisane nangoba uyingane. Ukuthi sizolomphikisana nawe ngamazwi kanje. Ngizokushiya nalelo mfana wami. Uma usathanda ukuthi uphile la esizweni samakhaya, uzokwenza okushiwo yimina. Ngiyakushiya. Umkhandlu uyeza ngoNhlolanja la. Akekho olandelayo lapho. UDlamini nje ngingamzeli umuntu wakhe. Ekuseni nje ngoba ngiqalile. Hayi, ngcono bekuthiwa cishe ngifake umuthi olona. Cishe ngamphinda ngamupha omunye umuthi. Uyajabula koyena. Singamsiza ngani ngoba anibukeki nabantu abanenkinga. Omkhulu. Phansi. Wena usezo la ekhaya. Samele ucabe ngegazi lami. Khona uzobuya futhi ube muqhuba. Hayi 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 mkhulu hayi ngamanye ngithule. Number 1. Singalisiza ngani? Hayi baba. Owami. Oh. Wena nontombazana ophiliva. Mkhulu manzi amnyama. Ngiyabonga ngeziqu. Yabona lesi isiqu segolide. Abantu ngisifake basibone ukuthi angiqali manje ukuthola isiqu mina. Ngafunda mina ungangiboni nje. Gqokisa. Ngakho kodwa lo engikwenzayo ngikwenza ngoba ngifunela ukuthi amadlozi abomnyama. Hayi ke usho ukuthi nize kahle-ke singaxoxa impela imali nje uyibeke nje khona la ukhanyise ngaloko usubonga ngakho. Hayi baba, bengicela ubambise. Inkomo yakho uyithola. Hayi mina hayi iqhudelane ngiyazange ngiyidlale ntombazane uma ukuthi uzongikhulumela ngokuthi mina kumele ngibe yimi nesipidi. Hayi iqhudelana angidlalanga impela. Ngicela nje uvele uyibeke phansi ukuthi ukhiphe nje imali uyibeke nje la unganginiki nje lezi zinto lezi. Angazi ongenzela nokuba bona phela imithi. Ngabe kwenzakalani la? Hayi baba, iyona nkomo yakho. Hayi lo lo. Wagcina naye ngayikhiphanga. Waletha wena kuphela. Akumi siqhili. Uyabona manje wena kumele uyikhiphe imali yakho. Lo akakaza bonke kodwa ulight. Kodwa akaza bonke. Akayibongele yena le mali ayisalisisa isiphumile phakathi ayisakubonga ngaleyo mali. Wena sibongele wena amathuba. Beka phansi, beka phansi imali. Akuzona eyami imali, eyami imali. Ngathi uzodliwa yini? Ngiyakuzwa mkhulu. Kodwa manje lento isiqala ukuthi iphume esandleni. Yabona le ndoda ekuthiwa uMzolozeli lenyanga ifike kulesigodi, ifike yona kakhulu. Mina sengiqala nokuthi lesikhundla lesi angazi angisithathe. Ngizobuyela kuwena mkhulu, ngizobuyela kuwena late. Zethu uyaphila kodwa. Ngiyaphila ndaba ezisane njani? Ngiyaphila. Eish. Khathala nje nokucabanga ziningi izinto ezihlangahlangene. Nalesihlalo engihlele kusona sinzima. Ziningi izinto ezoniwa yilo baba yena ubaba omncane kahle. Ngiyabonga. Indaba esitha. Inkosi yami. Awu. Kodwa yini manje magijima? Ah, indaba ezitha ngiphathele ukhukhu manje na. Umavula kuvaliwe. Ngiphathele inyanga yeshidi. Ezosilungisela yonke lento esibhekene nayo. Ukhokhovu. Ah, ngiyakutshela umavula kuvaliwe lo maqongqoza. Ukhokhovu lwami. Lwenyanga. Ngiyakutshela nje. Inyanga le. Ngiyakutshela nje. Yeshidi. Awuyichaze. Magijima. Akunasikhathi sokudlala mina ngezwe. Nginezinto eziningi ngabe ufuna ngabe ngiyazenza. Inkosi ngicela siphi isikhathi. Ngeke ngidlale ngawe Nkosi yami. Awuthathe le mali vele uphume wami ungazi into ozoyisho. Indaba ezitha. So nje ukuphula nje ukulima. Njengoba seshilo nje umfana ucela imama. Kunjalo nje indaba ezitha. Awukho nje la kodwa ukudlula ngephutha. Cha asana. Nali shide lemhlobo. Kulutho. Yebo wena mfana. Uyinyanga wena. Qobo lwakhe. Ngqo. Umuthi awusebenzi nakumina. Siwashe sisebenzi. Elimhlophe ishi. Wema. Enyanga uthe isuka kuphi? Ithatha lena nekulamazwe ngaphandle bona manje la. Eh. Hayi, ngeke ngichaze kakhulu indaba ezithi ukuthi nje. Lalela. Mhlawumbe soyidinga. Mhlawumbe singase siyidinge le ndoda ethunzwe. Hayi, indaba ezithi lutho. Mhlawumbe setha nje ungasakhuluma kakhulu. Imikhuba yamzolozeli yonke nje. Lo mfana nje wakhula lo. Uyasanganeka. Kathi uyidede. Nakwayana nje naye. Sasa kusendi. Unganginika ithuba nje. Balapha bonke. Zolozeli. Uvuka ekuseni sekuthiwa ushaya ithuni bagoduka. Phindelela kube mati matolo. Ufuna ukuthi umzolozeli ngasa kusasefile. Qobo lwakhe. Yabona sonke lesibasa inkomo. Yabo. Ngingasikhipha. Sikhiphe. Uma ngase ungenzele lokho nje. Sonke lesibaya esikhona senkomo le. Ngoba kuyobe kusho ukuthi lokho uhlenge lesigodi sakithi noma sonke lesigodi sala kamakhaya kuyobe usihlengile. Indaba ezithi. Imali. Hayi. Manje ungasikwazi ukuqala nini? Konje indaba ezithi. Sengabe kakhulu. Swanete abantu ngenyawo umfana wakho uzomgibelisa. Ngikhathele kakhulu senganuka kusasa ekuseni. Hayi. Kusho ungasukwazi ukuqala kusasa. Ah, usho khona indaba ezithi. Uyangithembisa ukuthi kusasa mengabe uqala uwenza lo msebenzi wakho weshidi. Umzolozeli umtshebe le iyobheka phezulu. Hawu. Uyoshaya ithununa goduka phindele kubo lena lokho. Ngifuna isifuba simbatha umhlabathi. Ukhulume kakhulu kahle kakhulu indaba ezithi. Nakho kuyofanele kulapheke ngathi uqhishi. La angithembi kahle. Makhitshini. Awulungisele umkhulu indawo yokulala. Lutho uhamba lihambile, awuhambe uyolungisa egumbini ley'vakashi. Akathi ukuphumula kusekuseni umkhulu. Ngethembe wena sonke lesibasa le nkomo esila ezansi. Hawu, mawungabe ugodisele yandoda yasuka kulesigodi sakithi. Impela sonke isibale sakuyobe sakho. Anginqikazi ngalowo magama akho. Indaba ezithi. Oh, Nongoloza. Oh, hey, Makhaya. Ngakusiza ngani? Khuluma kwa Makhaya, khuluma. Oh, Nongoloza. Ngithi angizozehlisa la kona, ngidinga usizo lwakho. Seyinkosi mina manje. Uphethe kabi-ke lo mfana kakhona. Uyo. Ah, Nongoloza ngithi angizehlisi impela la kuwena ukuthi ngidinga usizo lwakho la. Kukhulu nami engokwenzela kona uma ungisizile impela. Ulalela. Kunabantu ababili engifuna ungisusele bona ngokushesha. Uyakhuluma. Qhubeka. Kukhulu nami engokwenzela kona uma ukwenzile lokho ngoba sincane isikhathi engifuna ungenzele kona. Yinye inyanga. Manje mina mase kwenzile lokho ngitholani. Njengoba wazi ukuthi nginomhlaba omngakanani, iwona engokukhokhela ngawo umhlaba. Yabona amakhaya. Uyayazi into ongayenza. Ya, ngiyazi kahle. Yiko ngizehlisa kuwena. Wazi kahle. Sengiphindile nawe uyakwazi lokho. Ubonile ngibasusa phambi kwakho. Wahluleka izithembiso zishona. Susa wena. Ngikwazi kahle kamhlophe mina. Uyazi nami ngesikhathi ngisabambile lapha ebukhosini ukuthi ngangenzeni, ngangiyigcina iy'thembiso zami. Nalesi ngizosigcina. Ngabe abakususanga ukugcina. Hayi ungatatazeli. Sawenzela. Wazigcina nje isithembiso sakho. Khulumisa kwendoda-ke manje. La nto engifuna ungisusele kona ilo mfana kamfowethu nale nyanga le mbumbulu efikile la ebhizi nekorobela. Umsebenzi wakho uyabiza. Uyabiza. Uyayiqonda inyama. Njengoba ngize kuwena ngiyakuthenga. Ingane yafoni ngilalela. Uyazi nje ukuthi ubukhosi njengoba ngamphethe nje zonke izinto zazenzeka kanjani. Nawe uyazi nje ukuthi wawungaswele lutho. Njengoba uhlala efukwini kanje. Mina ngizokusukumisa njengoba ngikutshela nje ukuthi ngizokunika umhlaba. Ngiyokwenza yonke into oyithandayo ngalo mhlaba ezokunika wona. Ifuku leli. Ayo, ayidlishi, ayidlishi ye. Ngisha mina. Ah, bengiyikhalele ngolozo. Ngoba ngathi awuzazi ukuthi usefuna ukuthini manje. Kuzomele ukuthi uphele lapha moya. Ah, ngiyazehlisa nongolozo. Nongolozo, mase ngilahle wena, wacosha uba. Ah. Sengenzeni kodwa? Ngangisho nje ukuthi hayi, kukhulu kona engizokunika kona. Okunye soxoxa uswenzile umsebenzi. Ma ukuthi kanjani akugcinwe isile ngizokunika kona. Uyazi ngifuyile nezinkomo yonke into. Oh makhaya mfowethu Ndabezitha. Mfowethu angiqale ngixolise nje ukuthi ngikubize ekuseni kangaka. La kunendaba engiyiphethe ezimnandi. Ezimnandi Ndabezitha. Phethe indaba ezimnandi lana futhi ngicabanga ukuthi zizokwenza ngisho isigodi sihlale ngokuthula. Ndabezitha. Nami ngizwe ngikwazi kulalo buthongo. Yebo Ndabezitha. Izolo phela ufika umagijima. Ufika nenyanga le kamhlabuyaleka. Lenyanga lena isebenza ngeshidi, ayisebenzi ngomuthi. Ngeshidi? Ngeshidi nje. Yini lento Ndabezitha? Manje ngisakubize njengomuntu ozoba ufakazi lana. Ubone nawe kwenzeka phela ngoba amabutho asisakwazanga ukuthi siwaqoqe nesigungu sonke isigodi sibe khona. Ndabezitha. Manje lento ofuna ngicele wena ke ndoda amadoda ukuthi ube yiso nawe just ukuthi ubone nje into eyenzakalayo umkhulu esebenza njengofakazi. Njengofakazi Ndabezitha. Ayidlale i-TV. Hawu Ndabezitha. Mkhulu. Njengoba ngishilo ngalizolo ukuthi hayi namhlanje nje liyothi lishone mzolozo nje bese ishayile ithunu. Isiyambile. Hawu nje ngisebenza ngomuntu. Isiyambile. Hawu nje. Haya. Haya ngagoduka. Esigodini sakho Ndabezitha. Haya. Ngishilo ngiyangizolo ukuthi angisebenzi ngomuthi, angisebenzi nangesikwathi. Ishidi ngiphethe amabili ke namhlanje Ndabezitha. Awu Wabanqile nje ngenze. Uqeda nje ngayo. Ngizokuveza nje khona. Kulishidi lami. Simbo. Nje. Simbo. Ngidila naye nje. Udila yena. Uzosefa sibe sibheka nje. Ah, ngiyajabulisa Uzofa sibhekile. Nibambene ne. Ah, Ndabezitha ngisheshe ngilungise isikhathi sami. Niyabonga. Sithobe sebhasi lesi. Engathi wena ngempela Ndabezitha. Ngihlalele nje. Ngiyaqeda ngayo. Phuma esigodini soNdabezitha. Eh? Fikile ukhokho vula. Phuma lento madoda uzosebenza mfana. Ngiyacela ukuthi ukudluka, ukudluka, usuthi ukudluka. Susa mkhulu. Susa. Yabona Ndabezitha. Yabona Ndabezitha. Ngiyaqeda. Ucabanga. Ah, Ndabezitha. Ndabezitha. Buka manje. Ngiyabheda. Ayapita ngempela. Hey mkhulu. Mkhulu. Kunjani Ndabezitha manje? Mkhulu. Hayi. Uyalalela. Uyalalela. Khuluma, khuluma, khuluma. Hayi, abuka. Ngikhulekile mina bomanzamnyama mina bomzolozeli obabhungaza amhlaba ikopula fithi nopoison cima ngomshina shiks sala kulanjiwe kwamanye amakhaya. Ngithi kuwena sandla senganomshela ikhwama. Ngithi ngale juba elingqoqe engiliphethe namhlanje ngizonikela kuwe. Ngizokunikela kini ukuba bonke abantu besifazane abakule ndawo ukuba babuse babuse babusiswe yini. Izobusa ikorobela. Phamisa kasengane. Phamisa ayibona umkhulu. Ayibusi ikorobela. Ayibusi ikorobela. Ngiyanikela kuwe sandla sengane. Mkhulu. Abuya amandla ami mkhulu. Ngiyabonga kwenzeka. Thank you.